ngidlaleke le voice note khona nizoyizwa lapho nikhona ubhubesi efonela umakhoba esola umakhoba ukuthi lezi imfihlo zabo shuthi uyena oyididelile nansi ya Ngabe ngabe ngilibamba ucingo lakho. Nawe kodwa ngiyakutshela ngizokudela ntwana. Mfethu ngicela ngicela sihlangane. Ngicela Ah, bubesi bethu, ah, yazi wangiphoxa mfethu, yazi ukuthi Ngobhaka laphana obhubesi makuyolotshola obhubesi makwenze wenza isitabane makhona. ngangingephi la kuyolotsholwa, ngangingephi kuyolotsholwa mina. Ngangingephi kuyolotsholwa mina. Ngicela nina lo ukuthi ngiphezu kwakhe. Mina kodwa ngizoba phezu kwakho kuqala abakhomba before yena. Ah, mngani wami kodwa ibuhlungu. Ibuhlungu loo nto mfethu. Ngithe mina ngicela sihlanganeni bethu ungitshengisa i-proof cause angikaze ngiyenze leyo nto. Makhoba ngiyakutshela eSouth Africa ngiphose kunemali. Ngicela lokho nje. Ngokuhlaba day night emini. Wena. Isiphukuphuku wena. Abethi Isifebe wena mbhejwa mina. abethi ngiyaxolisa abethi oh abethi yabo manje kuyangiphoqa ukuthi ngixolise. Ubezi lo ukhuluma naye. Ngiyakutshela. Funa ukuthi urekhode yonke lo iphush. Makhoba. Angaze ngithi wena uqala ngikona ngikolota 3000 angaze ngikusize lo mali because of ubra wami usasele imoto kaMazi manje sofuna ukupick up igama labantu uzophisa igama lakubani. Ah, bethu ukuthi ibuhlungu lento bethu. Ah, kodwa bethu ibuhlungu lento yenzayo. Iphusela impilo yami. Bathi yabo manje ukhoma lo fakile and ufaka away and nginogaranti. Mina ngingenaphi bethu kule nto bethu yazi yazi. Ngiyacela ngicela nanohana uyazi lo engisho. Ngingenaphi mina? Uyiphixathixo makho. Phixathixo umfazi unomlomo mani. Hayi uyangithuka-ke baba, usuyangithuka-ke. Exactly. Makumele mayibambe njengoba ngithuka makho. Ngifuna mina mangihlangana nawe asizwane. Lokho mina ngeke ngazwana nawe ngoba bethi mina ngimsulwa ngiyazazi. Ezobahlangana azobukuyona. Mawusana kusela umlomo. Hayi ntwana hayi. Batshele batshele tshela tshela abantu amadlozini kimi ukuthi buye isifebe emhlabeni. Mfethu mina ngicela sihlangane ungitshengise i-proof cause lento oyishoyo angiyazi. Angisama khona. Anytime uthi kusemakhaya. Bengifuna namhlanje kahle manje ntambama ukuthi manje kusemakhaya. Mfethu yazi bube sibuhlungu lento ngidinelwa kanje bese angazi lutho futhi. Ngicela makhoba, eh ngicela makhoba siyokubona kamnandi wena. Kulungile baba. Hey. Hey, hey madoda bayangichaza mase bexabana bodwa. Sebexabana bodwa ngoba lo thukayo unesiqiniseko ukuthi le mfihlo le ibiphakathi kwabo bobabili. Une 100% sure. Sho sho sho. Manje mayisikhulunywa yimi ngize ngiveza ngishiya indaba ngoba ngathinta nendaba yokulobola ukuthi mangabe kulotsholwa kudecide ke ukuthi akulotsholwe manje akume manje hayi lo unokuhlupha hlupha akahloniphi lo kwamanje akulotsholwe kanje yabo. So manje mase ngiveza lezo zinto lezo lona usola ukuthi yilo kanti bafethu ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkuluNkulu into ethathwa ethinta uNkulunkulu I become more emotional and sensitive uma uzophatha igama likaNkuluNkulu ngeze. Bafethu please listen to care. Aliphathwa ngeze igama likaNkuluNkulu. Mfethu uyakholwa noma ukholwa igama laNkuluNkulu aliphathwa ngeze.